Ushaya lo. Uthini shaya? Ukunjani mfowethu? Ngiyaphila usungiphilisile ndoda. Ngiyaphila uyangibona nje nawe. Uyabona man. Ngibamba phansi le mfowethu yabona phansi Stellenbosch yabona. Emabhunwini mfowethu yabona. Oh yebo shaya. Siyabonga mfowethu. Uthi ngibamba phansi Stellenbosch emabhunwini. Yes. Siyabonga shaya nawe ngengane zakho ibanga umsindo ngemuva. Ziyakufuna hamba lokudla uphudumeza amanzi epalishi. Hawe. Oh nifabona bakho. Yebo. Kahle cha. Obani umfana obomvu ihlathi ungubani wena? Hayi, ngudala kwaZulu. Ya, khuluma ke isheshe inkulumo yakhe ishesha ibe soka phakathi. Hayi umbuzo wabo wodwa ukuthi yini le eyangijayisa lokhuzana naba ngakahle kahle nje. Ngangishilo akaze ngibange lutho. Wona ke ingoma nje ngiyangcofana, ngiyangcokisana nje. Hayi. Akunjalo, khululeka. Hayi ngeke cha. Cha, konke nayo banga. Kodwa manje inkinga wapha benzwana kakhulu. Wena unazi inkinga kini, wikini nje asikho inkinga kini. Asikho lokho ubuza inkinga zemzi yabantu nje manje. Asikho wena inkinga kini, nabafuni uhlala ngiqabulana ubusuku nemini. Ngiyabuza phela. Asikho inkinga kini, asikho nje. Nasekhwini lakho nje yonke into right. Manje ke abhayike, lungisela zonke ingaqala zakini ke before uze la ayikhala wethu. All right. Ngiyangithanda akuthi amadododwa akasekho umuntu osifazane bakuthi amabhinqa asale qabulana kanjena ngabe njani nje qhubeka njalo shenge uthi indoda ngithi qhubeka njalo shenge uma ngushaya mina ngithi ngushaya manje lo ploso wase New York ngene ufunda New York wena lutho shenge usehotela lokudliwa wifi ngibona la umbhedwa sehotela lutho ngibona umbhedwa wasehotela lo mbhedwa kwami shenge khohlwa uyangidelela ungibiza nangushe njalo nomsebenzi siyaqala uthini khuluma ndoda khuluma mina nginabalandela abaningi kakhulu lapha khuluma wena unawo nje umngakho kuphela lapha yenza vela nenze ivideo call ngithi phusha umsebenzi siyalandelela hayi naso kwenkabi yami ngiyabonga ngane yakwethu sibonge inkosi yamabhinqa ngiyabonga nami mfethu hayi ngcono ngoba uyaunderstand namangxoko ngiyambona umuntu amangxoko mina bese uzosontungiswa kumzondelani ningizondelani nangu makoti wakufana athi ngibani just ended hayibo awufamu pesa futhi bye wemchunu uyabonga umhlela kunamakoti ngoniphi sesimvalile lo muntu ungumzunguzi njani ma ngabe ufuna iqiniso yiqiniso ugejeleni yena ugejeswa yimi ana ngiphethe ke mfowethu ubani umpaka ungampaki lo muntu tu uphethe ke ungampaki la hayi ngizonzo ngomisengile yakhe uthi ngoshela lo biza washe ngomngake mthethe lo hayi la vele lapha bekithi ndoda sethandana la ifesa bathu Facebook wasenkani vele wasenkani nazo izizwa ngizomkhulu ni hotspot isobani Shengizwa. Ya. Uyidelela lona. Ubani ongeyisa kanje ubani? Yebo insizwa. Ningobani badokhulumani? Ya baba. Cha nginayo ingane ngakho khona umkhulu. Ngosifiso. Ningabaphi nebafana bamthini? Hayi indoda 60. Hayi ngiqhumile phela ngosabuze ngelengelelanga. Yintelanga. Awude ngiyasho ngathi nisho kanye ngathi ingane zoma.
Yeah. How am I to masana the baggage? Anbuke olunye ugodoshi. Macingwane. Uba no ufuna ukudumise. Jim Ah, Tumake. Yeah. Macingwane. Shakunzi. Uthi indaba iphika ivukane. Ivukani indaba ephika wena kwazi lokho. Bengakwazi Macingwane ngiyabonga nje uNkulunkulu kuliweke. Asilweke. Ivukani. Mana amasithiyosi indaba ephika wona mangaki. Nami ngazi yona yodwa nje lezizwe manje. Wona liyongena kwa best newcomer. Macingwane. Ngabe ngifuna ukuzwa lokho Macingwane. Hayi nazo-ke. Siyabonga. Cha. Ngizwe online umbuso wamaciko siyabhubhisa kanye nabanye futhi engibamemezele manje osale ngisayina into zakhona. Yawuthi indoda inesiphoqi simnyama le ndoda buqe. Ngiyaphila nsizwa kithi bengithi ngcome nje lana nginsizwa seZimbabwe kodwa okwamanje ngilana kwela sa-Israel. Hawu kwa-Israyeli. Ngwa-Israyeli bengithi ngcome umsebenzi owenzayo. Kuphesheya njalo la nithi nizofaniye khona eJerusalema nakwi-Israyeli. Nangu umfowami Mgabe lapha uphesheya kwa-Israyeli. Mina ngingena kwa-Israyeli ngiphila. Phoma ngami angishongo ukuthi mina ngimnene, angishongo ukuthi mina ngilone angilokhu nje. Ukuxokisa ngiyaqokisa impela akekho ngahlebi bakuthi umnandi kabi ukuhleba. Kodwa iqiniso lithi ngimsulwa mina ngisona isigebengu akaze ngibe isigebengu. Kunoma kube isigebengu ngisiza abantu. Ayikhale. Woza mfana wa-Israyeli. Siyabonga ndoda amadoda uyiphathe kahle lapha eJerusalema mfethu ubuye nabo abozukulwane bakaMesiya. Hayi kunjalo lo Jessica intombi emlungise ngitholile. Nazo-ke. Hawu kanti uphethe leyo shuni. Hawu leyo shuni sikhuphuka ngawo lapha. Lelo vukane lelo. Iqiniso ufuna silibheke baMacingwane ngiyakubona kulezi insuku usondele kakhulu emdletsheni kanti nami kula ngivele ngikholelwa khona ngoba kuningi esikufundayo emdletsheni ingezo lobunono. Hawu nambona ihlathi sithe kuwashawashwa nami hayi ishawa yakhona mfethu kodwa ke sibaphilela bonke abantu kodwa lihloko iqiniso lokuthi ke abantu umuntu uzenza yena ukuthi uphile kangcono kunaye kunabanye abantu. Ayisafana manje umuntu sifazane uNkulunkulu wabakithi. Yazi umuntu wabasengabe mina ngabe umuntu angashada wena Facebook. Hawu. Akumona kubantu bathi hayi unamanga lo seJuzi loyo. Namona nina. Uleke boka Jesu. Akungiyenga loyo wena ngaleyo wallet akahambe qhubekayo editha yena. Amtsheni ngomuntu mina ongenangwe namahloni.